Ngikubingelele mbukelo wami, ngikubingele ngasosukwini lanamuhla. Usabingelelwa inkeshezane kashukela. Eyasalazi ukhuma kwela kubethala thuna. Mbukeli sisesemunye sesendawonye. Sesekuyingosi ethithi sidla ngokhezo oludala. Mbukeli ngithi hayi akwenamhla ngisondele ngesaziso. Ikakhulu kubabukeli sebenethuba sinabo kule nkundla. Kukhona hleza sebekubonile. Kuwe kwakhona umbukiso obuziqephe ezinhlanu ubosihloko sithi amaso omcaba. Lo mbukiso ke mzwa kwethu ufakiwe lapha kwi-channel ngathi iminyaka 2 noma kodwa neminyaka ngaphezulu. So ke lo mbukiso njengoba ubufakwa lapha bewubuka abantu. Kukhona ke leyo yogcina episode 5 la kuvutshwa khona amaso, aqala khona kucwengwe umlaza bese ke sekufika isigaba sokuthi kuvutshwa amasi ke omcaba bese kubonakala ke inkeshezane isiwadla ke lamasi. Ngavelelwa inkinga ke babukeli. uYouTube wangifaka ngaphansi kwe-copyright kuyo leyo video leyo episode 5. Kwathiwa khona umsindo ofana nowomunye owawufakayo naye la kwa YouTube futhi wayesewunika imbandela ngokuzistricta. So ke mangabe sekunomsindo ofana nalowo futhi uYouTube wayesebona ukuthi ngithatha umsindo wangale. Kepha ke kube sekungiphoqa ebabukela ukuthi ngivele ngiyidelete ngiyoyithaka kabusha bese ibuye. Sengisho ukuthi ebabukeli ke uma ngabe kukhona obeqaphele ukuthi kukhona lo mbukiso osuka ku1 episode 1 uzogcina episode 4 la kukhona umama agaya khona umcaba kodwa episode 5 engabonakali. Isizathu bekuyileso ebesenza ukuthi ke ngiyukhiphe ngoba wawukhona ngawukhishiswa yileso simo. Nakuba ke babukele sekuzoba nebanga kusukela ku episode 5 kuza kulo episode 4 kuza lo episode 5 kufanele ngubuyise. Kuzobe sekunama video amaningi azobe khona. Futhi lawa esisuka kona ke kuze kufike kulesi sigaba esikusona. Ingabe senixwaya ukuthi awu lo muntu episode 5 ubekade ehleliphi engamlethi mayezomletha emva kwesikhathi esingaka. Ileso simo ke mbukeli ebengibhekene naso sokuthi uYouTube ke wabe senginikeza lo myalelo ukuthi ngibenze iphutha le-copyright. Yize mina nginesiqiniseko sokuthi ibingekho into ye-copyright benginesiqiniseko sokuthi uma ngenza indlela yokuthaka imisindo yabantu uma beyiculela ngingabi nakho ukuthi ngithathe izinto ezongifaka i-copyright. Kodwa kwenzekile ke ngayithola ngaleso simo. Akukho futhi okunye ke ngizokwenza ukuthi ngithambelele umthetho ukuze ingosi ikhulu yephambili. Okunye babukele ngizocela ukuthi ngikwedlulise futhi. Ingosi kuze ikhule ikwazi ukungena esigabeni esilandelayo sesibili. Idinga nina ababukeli ukuthi ni subscribe. Futhi nje uma uvela umuqa uma ivela ivideo emva kwade ucofe lo link leyo nakho ke sekuvela ivideo kuba khona ke umbhalo ngezansi obhala subscribe. Ucofa nje wona kanye ngathi ushabalala lo mbhalo usuke usukhomba ukuthi ke usujoyinile usuyilungu welayo le channel. Ima video asuka ezongena asuke ezovela nangakuwe. Ebese ukwazi futhi ukuthi namanye ehleza amadala ukwazi ukuyingenela kuwona wabuke. Kungiyona yodwa leyo ozobuyibuka ngaleso sikhathi namanye uzokwazi ukwabona. Kuyenzeka phela futhi kube khona into enjengensimbi lesonto tiqenqe abathi bell nayo futhi uyasubscribe nangayo uchofe yona nje
ngoba iyavela indawo ozosuke uzocofa kuyona lapha evidweni noma ngabe isidlala. Ngakho babukeli ilokho ebengithi angikusho namhlanje ukuthi ngiyacela ukuba sibambisaneni, isimo sami saleya video ngiyasilungisa, izobuya futhi uma seniyibona seqhamuka nje sekuthiwa amasu omcaba episode 5 ngizobe senesithombe ukuthi kwenzakalani. Bese kuba yikho uku-subscribe lokhu ebengikukhalela uma senikwenzile ngobe sengibusisekile kakhulu ngoba ngiyafisa ukuthi le ngosi yethu siye kude ngayo. Kungabi ingozi nje engakhuliyo kodwa ibe kukhona okwenzakalayo kuyona.